Sure, ufanika imfundo. Cha nje bafethu singahleka ukuhleka kodwa i-Kaizer ithakathiwe. Nje ithakathiwe i-Kaizer. Singahleka nje ukuhleka phela ngoba phela kuyahleka noma kushoniwe. Kodwa nje i-Kaizer ithakathiwe. And futhi umuntu owayithakatha okubuhlungu useyihambela uPitso. I-Kaizer nje kwakufanele nje ibone uPitso ngale nkathi ethatha i-league. Ngoba phela i-Kaizer ayikho leya nto eyayenzeka kwi-Kaizer. Ayikho into enjeya. Ukuthi usungahlula nje ukuyimisela kwigame eyodwa. Igame nje eyodwa uwina i-league. Kwakufanele nje babone ukuthi uPitso khona into abashaye ngayo bahambe bayokhuluma noPitso bazehlise umtawungi ubhubhe. Into angayenza nanamanje ahambe ayokhuluma naye uPitso babonisane yabo. Asho ukuthi hhayi cha ndoda amadoda hhayi ngiyavuma. Wawuthathaphi ulandaphi? Ngoba phela le nto ngeke ayikho into enje. Futhi bawushaye ngomuthi thithi. Iyathithiza ithithibele nje. I-Kaizer ayikho igame eyizolo bengiyibuka nje ukuthi hawu. I-Kaizer yazi umdlalo usevela we eyedwa. Uphephu nje into ongayazi umuntu avele aphephuke eyedwa nje. Angathi abasadli nanokudla. Amavithamini nje abasenawo nje. Abalungise lento bahambe bayogeza bathole noma iy'nkukhu. Bathole noma iy'mbuzi. Khishwe isikhwakhwalala i-Kaizer ithakathiwe ayikho i-Kaizer nje. Ayikho i-Kaizer nje. Yabona nje yonke le Kaizer nje engiyibuka ayikho i-Kaizer nje.